Kukhona lokhu okunye-ke ekukhona ebengifuna ukuthi nginazise kona abakwethu. Lapha ngike ngakhuluma ngendaba yokugeza, ukuthi ingane engagezekile nawe uyayinqena nje ukuthi ingane njalo uma ufika ekhaya ufica ingcolile, uhlala uthethe ukuthi eyi wazi wangcola. Uyabona, uyayinqena leyo ngane ngoba yini? Uphila nje. Kangakanani usucela kumuntu omdala engasekho uzocela kuyena, awugezekile, awunjani, awunjani. Ingakho kubalulekile ukuthi abantu mabageze, bahlale behlanzekile, be-clean. Okunye okuthe kwangilibala ngesikhathi ngikhuluma kuleyo video, njengamanje ngine-special engisenzayo, yabona? Uma ngiyokugeza, uma ngizokulahla isilwane, yabo, zombili lezi zinto ziyimali efanayo. Uma ngiyokugeza noma ngaphandle kokuhluka kwesinye isilwane esihlukile-ke, uma ngiyokugeza noma ngabe kuthiwa mhlampe ngiyokulahla isilwane, uma niza nibabili, ngizokubizela imali eyodwa yomuntu oyedwa. Uma naba ndawonye nihlushwa isilwane, ngizofika mina nginenze ngemali yomuntu oyedwa kulesi special. Noma ngabe kuthiwa ngiyageza, noma ngabe kuthiwa bengiyokulahla isilwane, kodwa ninenkinga ekhaya nibabili, izani nobabili, kuzokhokha umuntu oyedwa bese ngiyanigeza nobabili. Noma ngabe kuthiwa nigeza amathunzi, uphunyelwe yisisu, washonelwa, kwenzakalani, unesinyama, kodwa nasekhaya nibabili, kodwa ningaxoxisana ukuthi sihlanganise kanje ukuze siye kagogo, siyogezwa ugogo kanjani. Inamba zami zonke nizoyithola, ningifonele, ungibuze uma ufuna ukucaciseleka ngaleyo nto. Siyabonga, ngiyathokoza makhosi amakhulu.